Yeah. Angizile ngodlama don't wanna fight. Please chillax, I don't fear man. Fikile u-Ed, umrapper dumile. Ngihambe ngedwa ngu-ATG. BTNA, mi mic isa stage. Ngilwa ngokubhala ngiwina le fight. Igcwele i-energy, intwanisa active. Yaze nangidina ngokujaja kakhulu. Dala ngiyenza le rap. Ay, never give up and I'll never do. I was born for this, you can tell. Since I was a kid, I kept on doing it. I was a boy, manje ngindod. I was young, manje sengikhulile. Mama proud, ngoba ukhulisile. I was young, now it's opposite. I may go get it, just go for it. I wanna get to the top level. Phile kamnandi, ngikhohlule struggle. Take me down, ngeke ukhona. I don't like chill, it's fun I get. Kodwa ndispit into ebabayo. Mase ngirapha ngiphatha umkhonto. Phela kimi BTNA. Rapha ngiqala no. Lento ngazalwa ngiphethe. Babe ngihleka manje bayangisalute. Umuntu kahlekwa. Ey. Umuntu kahlekwa. Sure. Umuntu kahlekwa. Show fede na kanjani. Lobe ngifuna ukukhala ngani. Semfikile nje kayi-1. Kaslam. Nayi rap qeda ngami. Phupho lami ngalomculo ngiyalifeza. Noma kunzima lentaba ngiyoyikhwela. Boze bathula bonke labe bengihle. Choice yami na kanjani ke le. Fika mina endleleni yami baleka. 18 nja enamba ngempela. Ay. Masango vule. Ngiyathandaza phupho lami fezeka. Na kanjani ngifuna ukuvela ngale. Vele ngale. Ngishaye namba dog. Njengendaba nokuthandwa dog. Hlonipho ngandelelanga fo. Angiladlame ekhululeka. Inzama ukungithesta ho. Ethawola wayenza so. Khuza dot. Fike ngephisa ngifikanga ngodlama. Mina kule rap ngibela kwasana. Kade kungizwe nthukana nenhlamba. Noma ungazama ukungithenga ngesamba.